Mablesa ngoba mina ngalutho ngasala nje. Ayeye ntombazane haweza manyana. Ngala ithanda khona haweza manyana. Ayeye Saphinde sahlangana futhi babukeli kulona uhlelo ezomdabu la ufutha khona mina umbono kaDube ekudila nazo izinyanga zakhe. Namhlanje ndiyabona futhi siphinde sabuya naye ubakuchiliza usasiphathele zona futhi izindaba ezishaqisa ikhanda ezishaqisa inhloko babukeli emakhaya. Ke simbingelele siphinde simamukele futhi kulona uhlelo lelu. Sawubona mkhulu, siyakubingelela na futhi unjani mkhulu? Ngiyabingelela bonke abalandeli be-TV. Yebo. Ngithi ngajabula maniphila ize phela iy'nkinga zikhona. Yebo. Njengoba sikhona nje singabaxazululi bazo. Size ngakuxazulula zona iy'nkinga ezixaka abantu. Yebo. Hayi asize mkhulu ukuthi yini ophathele ababukeli namhlanje emakhaya abangaba beyivivela ukuthi bazoyibona namhlanje. Balaleli be-TV la sivakashela ngenxa yokuthi hey abantu bayahlupheka le minyango. Khona abantu ukuthi uthola ukuthi umuntu wequmeko. Yebo. Wequmeko eqiswa abantu abanomona. Yebo. Khona abantu abangakufiseli nje okuhle ukuthi uye phambili babe nomona bakubekela umeqo utholakale ukuthi usuyagula manje wena wazi lutho kuphela nje banomona ukuthi uyazama. Yebo mkhulu. Usuyagula manje wena uthola ukuthi umuntu usegula usevuvuka lelo mlenze sowungaka. Yebo. Lento izigcine sikubulele lento ngoba ingena ngomlenze nje iyakhuphuka iyaphezulu. Yebo. Manje na-ke into edinga ukulashwa leyo. Manje na-ke lonto leyo siyayixazulula lonto umuntu umegule nomlenze ongaka engaze nakwenzekani ngathi ugcwele amanzi. Yebo. Lonto leyo hayi khona imbiza ixazulula lonto. Umlenze wakho ubuye nje ilingane ubohle ufane nomunye kungabonakala ukuthi kwakwenzekeni. Kungabonakala ukuthi wena wakwagula. Yebo. Yona ke into lena sihlupha abantu futhi sesibasizile abantu abaningi ngayo. Yebo. Umuntu abuye ajabule umuntu ukuthi oh ngangasasho ukuthi ngiyosizakala. Yebo. Hayi balaleli impela khona usizo abantu basizakala. Ake ngibuze futhi lana mkhulu, uma ukuthi mhlambe ngoba ngiyakuza ukukhuluma ngomuntu onomeqo ngoba imeqo phela ihlukahlukene ngey'ndlela zawo nangey'gaba zawo futhi ukuthi usuhambe wafika. Le mpande onayo mkhulu yona ikanjani eyokuthatha noma mhlambe impande nje otshopha ngayo ngoba phela ziningi izindlela nazo zokulapha umeqo. Yona lo nawe wena mkhulu isebenza kanjani? Isihlungu lesi uyasikhotha nje. Yebo. Uyasikhotha nje sigijime nomzimba wonke size siyofika lapha emlenzeni siqala phezulu angithi umeqo usungena ngomlenze qala phezulu ehle nawe izokuphuma ngomlenze futhi awungene khona uphume awubonakala umlenze wakho sobohlile so-right. Yebo. Siphelile yonke le nkinga obokade unayo. Kodwa nje uyasikhotha siqale sehle nawe uphuma umeqo la ungene khona emlenzeni. Yebo. Akudlalwa mpela noma thiwa mpela suneminyaka. Yebo. Yakubamba lento kodwa nje wathola lesihlungu nje hawu umlenze wakho uzobuya ubuyele esimweni. Hawu nje phinde wena ube nenkinga. Phinde ube nenkinga. Into zakho nje ziqonde. Manje mkhulu ake ngibuze futhi njengoba uthi uyakhothwa lona wona uhluke kangakanani mkhulu kule ethola ukuthi umunye kwesinye isikhathi umuntu uyathathwa kuthiwa chatha wena qhuma wena sizokujoba ngoba phela imithi mkhulu ngiyacabanga ukuthi iyafana noma izifo nazo phela zibuye zingafani kodwa ke phela la isibeni umeqo umeqo nje kuyafana ngabe uthule ngayiphi indlela umeqo wona lo muntu ofike nawo namhlanje khona la ekhaya mkhulu ake sibuze ukuthi wona uhluke ngani amandla awo mangakanani. Angithi phela mawutshopa indlela leyo sokufakwa ngayo umuthi ozokusiza kuwena egazini ngokuthi utshopa ungene ngalenze ngosutshopa ngazo noma uchatha indlela sokufakwa ngayo egazini kuwena ukuthi cha lo uzongena ngokuthi wena uchathe. Yabona ke lo ungena emlonyeni lo uvale zonke leyo ndawo hawu ukuthi uchathi ukuthi awuchathanga akubi nankinga nje ungena ushaye zonke ugijime yonke imigodi uphela hawu phela isonto wena so right. Yebo. Okusho ukuthi nawo mkhulu lo uyakwenza ukuthi
into efana njengomuntu uthathwe yimbiza ngoba wona usuke uclean phela ngaphakathi egazini. Usuclean. Kushuthi nawo lo mkhulu Wenza yonke into ukuthi nje lento yakho iphuma lapha la ingene khona ngemlenze. Uphinde ube right. Yebo. Hayi siyayizwa indaba yomeko umkhulu yomuntu womeko. Konje mkhulu uthe khona nokunye futhi osiphathele wona namhlanje akuvuka ukuthi uphethe umuthi womeko nje kuphela. Khona into ehlupha abantu la abaningi uthola ukuthi umuntu usegijime kodokotela aqhameki uvale kumchamo. Yebo. Odokotela baze bambhola achame ngepayipi. Lokho kumbhola kwabo esichama ngepayipi chaza ukuthi sebehlulekile. Yebo. Ngoba phela manje umuntu adalelwanga ukuthi achame ngepayipi. Yebo. Cha sebehlulekile. Umuntu nje ochama ngepayipi kunembiza la emsizayo. Kuphela enyalo ukuchama ngepayipi aphinde achame ngendlela oyidala echama ngayo. Yebo. Mawuchama nje ngepayipi wena unepayipi ohlala uligodlile la nesi uchama ngalo. Lesigujana la phela iyani isindiyani lilahle lapha lonto ukuphazima kweso. Yebo. Impande le mkhulu. Impande le sikhuluma ngempande. Vele abantu kuqala endulo bebephila ngempande. Yebo mkhulu. Kusho ukuthi ke manje abantu baye baphucuka ke bayilahla into zabo umuntu abona ukuthi hawu mangisebenzisa impande ngisemuva. Kanti impande number 1 isihlahla esadalelwa sona ukuthi uma unenkinga uyophila ngalesihlahla. uNkulunkulu wasiveza kuba bamkhulu bethu. Yebo. Basishiya nabo nolwazi. Yebo. Sakwazi nathi ukusiza abanye abantu esihlahleni empandeni edalwe uNkulunkulu. Yebo mkhulu. Phazima kweso wena kade uchama ngepayipi. Uchame kahle njengabanye abantu. Nento ebesezikhathaza ukuthi phela wena manje awusekho normal njengendoda. Phela manje wena usubholiwe wena manje. Ngoba lento ithikameza ngisho imizwa yakho. Yebo mkhulu. Wathola le nduku zonke izinto zakho ziyabuyela ubuyele esimweni okade ukusona. Phinde futhi uzizwe ukuthi hayi ngabuye sengumbhema kwabo ke manje. Yebo mkhulu. Hayi mkhulu siyayizizwa impela oziphethe namhlanje ukuthi uyaphinda uyajijela futhi ngempani kade sinawe phela ngesonto edlule washaya ngale utheni ekhothwayo nethathayo le umvusankunzi mkhulu. Uthe yini konje mkhulu igama lakho ukuze babukele bazogijima baphinde bayibona bangayibona ngale video yakho mkhulu. Ngokudlule kade ngize la ngizothula umqemane. Umqemane usiza insizwa esezikhathalelwe imizwa. Umuntu nje osevele nje aflathele wakwaka alala bhekele angamnaka angazi nokuthi hayi ngaganwa. Uma kwathola umqemane uyaphinda ube uzizwa insizwa nawe uphile ivuka ikhombe phezulu bube ngakuyena ube uhlupho nje ekuflathela umuntu wakho. Kwaphela lonto leyo ibhidliza imizwa ubona khona ama-divorce nje. Usuke umuntu engasaneliseki. Indoda singasamnakile ayizela la ezogana isamnakile manje na indoda ikhathalelwe imizwa. Khona umqemane uyaphuzwa, umqemane uyakhothwa. Wena ozikhethela ukuthi ufuna ukukhothwa noma uphuzwayo yini. Njoba negama lisho ngibe umqemane. Utshakadulu kusemnyango. Hayi siyazizwa imanga zawo umqemane mkhulu. Nase sifuna ukuzibambela basizwe thina manje. Sisithestele thina umqemane. Phela nathi mkhulu siyathatha nathi sisamabhungu sebancane. Siyathatha siyancinta siyaphala sikwenza konke mkhulu. Kunjalo phela uma ibhungu fanele ihlale uziclean. Uziclean angabe ngabonakala ibhungu leli. Ungafani nekhehla. Kanti le ivusa nje noma thiwa soyikhehla impela hawu njengoba umqemane ube umqemane. Yebo. Hayi mkhulu asiza ukuthi mkhulu konje utholakala kanjani abantu bemfuna mhlambe nje mkhulu umuntu uyafuna usuka le eGoli noma usuka le eMpumalanga ukuthola kanjani noma ngabe uhlela khona neThini utholakala kanjani mkhulu? Hayi ngithi ke lezi nduku lezi moyidinga bandla siyakuposela. Ngoba phela khona abantu abakude siyakuposela siposa ngophepho. Wena nje ungangithinta ke nambeni kaWhatsApp ithi 073 275 9648. Khona ke nengifonelwa kuyona izobhalwa la. WhatsApp nengifonelwa kuyona bese ngiyakuposela. Lapho ngizobe ngichaza ukuthi uzosebenzisa kanje kubhale nepheshana. Wena uphinde uphile futhi
ube right njengoba wawudala unjalo. Amakhambi lawo esiwaphathayo akubuyisela esimweni wawudala uNkulunkulu wakubeka kusona, kusho ukuthi-ke nawe washayeka ngenxa zey'mfamona ezingafuni iye phambili zakushaya. Hawu, uma thina bese siyaqhamuka namakhambi sikubuyisele esimweni okakade udalwe wayisona, sisuse leyo nto oshawe ngayo iy'mfamona. Umsebenzi wethu ukususa leyo nto oshawe ngayo iy'mfamona zinomona ukuthi wena uyaphambili noma wakho umuzi wakini noma bakubona uyathuthuka babe nomona baseziyakushaya-ke iy'mfamona. Umsebenzi wethu-ke ukuthi thina siyasusa leyo nto efakwe iy'mfamona uphinde uphile ube right. Yebo mkhulu. Hayi asibonge mkhulu, siphinde sivalelise namabukeli emakhaya sibafisele nonyaka omuhle mkhulu nje unyaka uqala nje. Awu.